ovele eGoli thulele khona kulezi intaba phuma eGoli uzophiwa ke ithuba mase kuphela umthandazo naye abeke njengomuntu osuka kude asike naye ejikayo bese kuba khona insizwa ngapha ngicabanga ukuthi mningi imkhakha ekhona abantwana benkosi sizobambisana nje la khona umdibi kukhona abavangeli nabo banelokhwana yabo banokwenza kwabo nabo khona oma bethu nabo banokwenza kwabo manje yonke ke lento izoqala la kwaBhekuzulu noma iyonakala iba namaphutha kodwa iyothi siqhubeka phambili kwenye indawo yobe silungile amen bese uba khona ke insizwa nazo ngoba ngibothe mina ithuba libabikho nazo siziphe ibingelele nazo sizizwe ukuthi zemukelekile sisekhaya Sandanezwe ngaphansi umuzi waso ithemba lethu osaba ukuthuthuka bangcwele ngiyazibongela uNkulunkulu esixhwalile indlela yonke sasizofika phakathi kwalomuzi esikuqobo namhlanje yazo-ke khuluma umfundisi wami uthi awabe babili bemathathu ngiyasibongela bezoba babili bemathathu ngoba njengoba lifika indaba ey'ntabeni zaseGoli nokudla khona lapho nathuka lapho namhlanje ngithukile asaba ukuphuza amanzi asezulwini apho asaba ukuqothufazelela ngizitho ufanele ngiqeda amen kodwa indaba ithi uma ngithi indaba ithi isiqubulo umfundisi sithini uthi umfundisi siyakha sakhumsi kaNkulunkulu la ekhaya hawu bangcwele sisibongele bafowethu lo muzi esiguqe kuwo namhlanje sikhulela kuwo lo muzi ngiphumela sengiyoshada ngihlala la ngaphakathi ngathi bangiqala ngifika phakathi kwalo muzi ngafikele kwazini mabe qadi kunilanda kithi ngizalwa khona kwahlabisa ngafikele kwazini hlala kumama Ngomane lasithatha iNkosilanga sisemkhomazi ngahlala nasemkhomazi kwafika isikhathi ilanga lamalanga lasithatha lasiletha phakathi kwalo muzi wasephakameni ngahlala bangcwele sikhulela phakathi kwawo lo muzi bafowethu sihlala noNkulunkulu ithi indaba mayikhulunywa kuthiwa kwabonakala inkanyezi yawela kule ndawo nansi apha ngaphesheya uthi emfaka le nkanyezi mayisiwela lapha kuthiwa kwaba sekuqhamuka ubaba omkhulu wafika wakhalela iJerusalem esikulo namhlanje iJerusalem akhala mina nawe ngathi uma sisakhumbula yini le ndawo bangcwele ihlonipheke indlela esimanga ngoba uNkulunkulu bethu
bashintshe ibhantshi khona la ngiqala indlela ushintshe ibhantshi lapha ilanga lamalanga ushintshe ibhantshi khona la ngishalo ukuthi ngiyabonga abagcotshwa bamangabe namhlanje sesiguqe kule ndawo bangcwele sihlalile la ekhaya uNkulunkulu ekhona ilanga lamalanga hayi ngiyakhumbula abafowethu uNkulunkulu losesikhathi wathi mayiphuma ehlala lapha yana ngaphandle ethiwa abasali bethu sasa baba ngaqoki iMnazaretha abasali bethu babeshaya amahiya hayi lezi khinde sesifaka thina namhlanje babeshaya amahiya abasali bethu eshayikhiya lakhe lo shaphazi ebesethi isikhafu sakhe ebesethi ethatha isidlo sakhe esithile mhlamba amasamba mhlamba ama-orange mhlamba amadumbe mhlamba ubhatata noma yini ebese ayakothi uNkulunkulu lona ungekho usizo ungaka namhlanje uNkulunkulu angasakwazi nokuthi othiwe ulayini uthola ukuthi yoshona emtshebheni layini wonke umuntu uzobika usisi namhlanje ngaleso sikhathi angeke ufice ulayini phambi kwababa omkhulu kodwa uthola mama bethu nje behleli bahamba ufike bechawule enkosini ihleze ehlalweni babuyele bawuhlala phansi lapha babuka uNkulunkulu ngiyakhumbula ngelanga abasali bami bethi mntanami la udadweni phethe isifuba sipheli ngoba ulapha ngaphakathi awuhambe umbike enkosini ngabe sengimthatha sengihamba naye ngathi mafika phambi kwenkosi ilanga lamalanga ngathi baba ngizobika na umntwana wakwethu uyagula wabe esehlephula ubanana kuba bonke labo banana abalethwa abasali bethu bezokotha uNkulunkulu waseyihlubana ingane yakhe eseyifunza yasiyawudla ngasengibuyele endlini wathi efika endlini wayiphalaza yayisiyaphuma into eyimgulisa isho ukuthi bangcwele namhlanje sisendaweni enjalo sila kuphathwa lo muzi namhlanje sithi isiqubule ithi namhlanje sivusa iJerusalem lethu la kwazalwa khona thina sonke nawe bangcwele yengithande mangabe sisebenzela uNkulunkulu bafowethu ayikho into enhle nje ukusebenzela uNkulunkulu begcineni kuyaphilisa ngikhuluma ngami mina ngaba ngisekho emhlabeni ngo2018 sakhe umuzi wasethemba lethu sithe mangabe kuqedwa ipulpit ngase ngithi kubashumeli bamawu bashumayeli ipulpit isiphelile bafowethu asambe etsotsheni uNkulunkulu ukuthi umzi uphelile bathi kuhleka hleka abashumeli bathi cha sambeni bafowethu sase siyalunga sase siyahamba mfana awufunda incwadi John 3 verse 11 sabe sesilunga bangcwele silungele kuya uNkulunkulu sobukela uShembe sesiwakhila umzi wasethemba lethu Shonova ya lapho nje ungahlula ngiqinisile ngithi kuwe siyakusho esikwaziyo nesibonileyo sikuqinise kodwa anikwamkela ukuqinisa kwethu amen ithi incwadi yami bafowethu sokhuluma sikubona ngamehlo ethu saza kuthinta nangesandla ukuthi iqinise ngakho asazi noma bayibokwemukela uqinisa kwethu isho njalo encwadi lezi sokhuluma ngazo namhlanje sokhuluma ngalomuzi ukuthi siyawazi sawubona sababona uNkulunkulu phakathi kwalomuzi ishalo ukuthi bangcwele sase siyaphuma bakhokheli sahamba sayigibisila siyobikela uNkulunkulu ukuthi umzi usupheli kodwa ngiqonda ukubika indaba yami kodwa ngizokhuluma indaba ukuthi kuhle ukusebenzela uNkulunkulu ngoba ngelina ngakuyaphilisa yaphuma imoto eGoli yahamba sathi masi sidlula iNewcastle futhi umshumele ngihamba naye kodwa wena mkhokheli mamncwa ungafana ungene kule moto ngithi mina yipi imoto efuna hamba uthi phambili le moto befuna ukuhambe ngayo ngithi imoto bani uthi iventa umshumeli yasi ngithatha kancane Nkosi ngibona mina ngamasaka afuna ngene evenini uthi akonje namamncwangu njani hayi wayimshumatha aphuma kule moto enegama ufake evenini athi ngisaka bese kuyahlekwa nje ngoba kwakuncokolwa sahamba abangcwele sathi masifika egarage le moto engilindile ngithola sihambile yathi yongilinda ke ngaphambili ngafika ngaphambili wathi sihambile yangilinda ngolesithathu wathi yafika asasenza yacima ibani ngathi isahamba imoto bangcwele ngayibona isindiza phezulu kuhle kwebhanoyi ngathi ngiyabheka imoto ndothatha abantu balele bonke
Ngase yanibemeza unyazo lwezulu ngathi Shembe nyazo lwezulu saze safa silamlele. Yayisibuya phezulu esishaphansi yayisiyaginqika. Yathi mayisaginqika ngasibona isandla singene efasteleni sithi wafoma baba ngenhloko wambamba ngenhloko uNkulunkulu wakujikishela ngemva kwakhe ayophosela emanzini. Wambamba ngenhloko wakithi wakujikishela mina ngangithi ukujikishela ngasikuphi kodwa ngayibona ngithi cha phezulu kwamanzi. Ngathi awu Shembe nyazo lwezulu uzongikhumbula. Ngathi baba ingane zami zincane azinayise zizintandanishe. Ngase yangena kulomfula. Ngathi mangiqatha ungena kulomfula ngathi sizama ubaleka ngoba nganginesithombe ukuthi imoto isandiza. Ngifuna ukubaleka imoto mayibuya ingaweli phezu kwami. Ngathothi singesansi ehlukene nesingenhla. Ngathi sizama uqala zathotha amehla wasafuleki. Ikhanda selingaka imbiza. Ishayikile. Ngamemeza kwaphela ukumemeza. Ngaliswi silimemeza lithi ngeke sikusize mama ngoba amaphoyisa omthetho akafiki. Umthetho awuvumisi ukuthinte. Ngahlala emazini awalonke bafowethu ihleze emazini. Ngakhala kwaphela ukhala ngagcina sengithule kodwa ngifele kangaka emazini. Kwathi ngesikhathi ngesumuntu ememeza ethi mama usaphila na ngathi mntana wami uyaphila was behla fika bangikhipha kodwa thothi ngihlukene manje senemzimba emibili khona kodwa ngibona umuntu kumnyama kimi kumnyama amehla avalekile manje ngiqonda ukukhuluma ngokuthi mangcwele ayikho into endlela yokusebenzela uShembe ngoba ithi incwadi lapha kwabafundi incwadi ithi ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle komsebenzi. Bangithatha abafana bangikhiphela phezulu eambulenseni. Ngathi mangisahlele eambulenseni yebo amehla amavalekile yebo umzimba omhlukene phakathi kodwa ingqondo iyasebenza. Hawu sengiyeza abantu bahlebe emva kwami. Hawu bonke abantu abasevini bonke labantu abahamba lo mama sebeshonile. Manje usalindelwe abaphethe amasaha okusahwa imoto ngoba abakwazi ukuphuma futhi emotweni. Wathi mesho njalo ngacabanga abagcotshwa hamba nabavangeni abashumayeli ngaba nabo kwase kuyaphela kimi. Zangiphinde ngibone lutho. Akabona ukuthi ngiyeswa nje bebekhuluma nje. Ngaphaphama. Angiphaphama. Baza bangifaka eICU. Lapha eICU bangcwele mina ngangisethemba lethu kusebenza ngakhumisa kaNkulunkulu. Ngangashonanga mina ngibona ngisethemba lethu ngisebenza emsini kaNkulunkulu. Ngathi mangiqeda ukusebenza ngibhizi lapha siyaphahleka kweziwa yonke into ngiyapheka ngezelu ngehla ngenyuka. Kwathi dwe. Ngaphaphama ngazizwa ukuthi ngifukile manje. Ngase ngimemeza ngathi ngiyagodola. Base leqhamukile sawu sofukile. Base bengikhiphe eICU sebengisa ewodini. Ngiqonda ukuthi bangcwele uShembe uNkulunkulu. Uyabona mangathi khona uNkulunkulu omasiwe ongcono kunalo udlala ngesikhathi sakho. Hayi udlala ngesikhathi sakho bafowethu. La sikhona sendaweni ephelele. Bangcwele ngathi mangena la elokhuzeni esibhedlela. Wathotha ukude nasemzini wami zangithwala izingane zami zangicela kodokotela. Bathi odokotela akakwazi nomuntu uhamba ibanga elide ngoba impilo yakhe imfishane manje. Yabona ikhanda njengoba selimbiza nje mangaphuma lamanzi acwela ikhanda kobe kuphelile. Wathi manje izomhamba naye neze short imoto ayizugijima nimgige nimbambisise. Zangithwala ingane zami zazofika eJohannesburg Hospital eGoli. Ngangena ngalala khona. Ekubani kuseyisukwini bangcwele uNkulunkulu afike ethemba lethu. Ngani besiyomkhonga. Kathi kusalele esibhedlela wayesefika uNkulunkulu bangcwele. Hawu laselafika unyazo lwezulu bafowethu. Hayi hamba olala mbongakwazi ukuzelela ekhaya. Lwafika imkhokheli. Wathi hawu nathi uyazi ngilele. Lwathi ngenyanga ethila nyangene ethemba lethu. Ngathi Shembe ngoba mina ngikwazi ukuhamba nalapha ekhadini lami sekubhaliwe ukuthi lo akasophinda ahambe.
wasehlula ngase la engangilele khona kwakuneyinsimbi la ama-chain engangibambelela ngawo uma ukuthi ngifuna ngasi kwenzani ngoba ayonke into eyisala kimi uchama kwenzani number 2 number 3 ngwenzela khona la ngoba ngikwazi kwenza lutho phela kodwa ngisho ukuthi bangcwele ukufika konyazi lwezulu wathi mayihlula ngasabalaza ubusuku bonke sami ukwehla embedeni ukusama ukuthi ngikwazi ukuhamba ngoba ngifuna ukuhamba kodwa ngiqonda ukuthi bangcwele konke lokwenzeka ngani ngibona ukuthi ungoba mhlambe ngafaka isandla nami ethemba lethu ngawakha umzi kaNkulunkulu lo esizowakha namhlanje la ekhaya hayi siyawakha vele sayifaka futhi konke nefinisher akukho kuzosala ngoba senzela uNkulunkulu wethu isulu lethu awu bantwana basezulwini ngixolele lapha ngikhuluma kahle ngithethelele nikhumbula ukuthi bekhuluma umuntu wesifazane futhi bekhuluma ingane ngicela ngithethelele bangcwele kodwa isiqubulo sithi siyakha bangcwele sakheni lokho esikwenzayo sizenzela thina wenzela omunye umuntu hayi nami ehlile egoli ngathi hayi sekumenyeziwe ngiyabona ukuthi nasezulwini uNkulunkulu yazi ukuthi kanti ngikhona egoli ngoba nakho namhlanje ngikhona namphathi kweni bangcwele ngiyabonga Nkosi busethu ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhleni ngiyawubingelela umkhandlo wonke oyinazwe izulu ngingumntwana omncane ingane nje cela uNkulunkulu ahlale limlami nangeyispika ngingwase ibisini ke eintabeni zemzimkhulu eSandanezwe Temple enhla nomzimkhulu phasi kwentaba zonke bakhonzi siyabonga noma kunzima ke makusuke khona ubaba kanje abagcotshwa bethu khona mama bethu khona abantu abakhulu abakhona la abalanda uShembe ungelutho nje umuntu wazana bese kuthi eguqa kodwa ngoba siguqele indaba enkulu indaba kaShembe mamkhokhele thina le ndaba yokusinda kwakhe ethina le ndawo ba asinayo uNkulunkulu ngaphandle konyazi umkhokhele ibeka kahle ngoba bona behlelwa ingozi umuzo wamodwa kule nkulumo kaMkhokheli mabehlelwa ingozi besithi soShembe uba umuntu ahlaselwa nakusake isibhamu omunye lo ngozi kunyezwa bani kuyona kodwa insizwe ukuthi ayifunda iBhayibheli amfundele lapha uqaqaleli 20:26 zokashezi iBhayibheli kaShembe yathi ingqekele ngomuntu lapha kwaMarcus Springfield sekuphelile ngayo ithi kodwa yangena endlini lapha ecabathi indlela ekuzoguqa noma ikugwane ithi ayingena khona seyizumoya yangasawufisa umoya bekathi phuma kubo ithi kodwa kwathi uyisikhathi kwangena inkosi Amanazaretha hayi inkosi unyazwe ezulu uthi kwangena mthetha kuphuma lapha ngesikhathi kuphuma bapha wakhe basinda ningasonzi somunye usithithisi futhi ithi kasukala sina ingane zabantu ithi asayingcwele Amanazaretha ngoba naShembe simlandelayo uyena nobana esibhedlela uyena nobana emkhathini uyena nobana endaweni zonke ekhona emhlabeni ithi ngane lapha emlazithandazelwa ithi thina sigqe itraki ebekade eBayitown benza ingozi maweshe eMaritzburg maweshe ukhamba ngehawini uthi asikhona silapho uthi manje umuntu osiphaza ompilo okusithithisa ngayo asayingcwele Amanazaretha ngoba naShembe simkho yazi uba ungamkhokhela ukhuluma ngolayi okiwa kwenkosi yini sesingasenalo ithemba thina uma nje wasiguqela uShembe khona yini ngenalo ithemba la uShembe uShembe yakuso saphusana manje kanti zehlulana imoya kanti uShembe simkhonza unjani enhlizweni zethu uShembe ushwanisile Amanazaretha kodwa kuphoyizile nani Amanazaretha mawabheka le EP2 yavuthuzela kodwa insizwe uzofika emini nje ngapha eBhekuzulu yatshela umuntu ungasayivuka sidaweni ethile ngoba sekukhulunyiwe iya ngempela kwafika omisha engangakhona Kijini futhela phansi sesina ngoba naShembe simlandela ungcwele kithi Genesis 3 ngalaba u3 nje basifundile kodwa siyashesha sesina phansi Genesis 3:6 Matthew 23:27 Jacob 4 yokugcina uthale phansi 3 Genesis 6:3 Wathi Jehova thini inkosi Amanazaretha umoya wenkosi ihlale kulabo bantu abanye
manje nami uyazazi ukuthi nawe uyazazi ukuthi ngayezona sesibethe ingubo emhlophe sinyama nje sibethe ingubo emhlophe hey insuku ezaba livala uJehova sebona kona ukuthi ukukhula emhlabeni nocabanga namhlanje abantwana bezinzo uJehova namhlanje kumeyezela umhlaba wonke kodwa kwaBhekuzulu uzawenza umsebenzi kaShembe kodwa khona khulumile wathi ungayi lapho Jehova saguquka into sehleleke ngishaphile kithi wadabuka enhlizweni yethu wathi uJehova ngizababhubhisa abantu engibenzile ebangasabike emsweni womhlaba abantu lenkomo lengane lenyoni zezulu akayisoli uShembe wasenza sawa Amanazaretha umuntu usashula inkinga ezigemndenini wakho ufuna ukulungisa isonto ngoba nje sinasayinkinga ngemakhaya kuthi samba soqala ngakuphi kodwa uzolu ithi inkosi yamana ilungisekile ngesikhathi ulungisa wena ulungisa wena 23 ngijwale ngizizwe 27 Naka unina babhali. Nilo babhali. Nabafarisi. Nabafundisi. Ungazuthambe. Basakazi igugulo to olwethu nyawo lethu hey. Ushilo mkhisi ayikho inazini. Ngefana namathuna kabwe. Thina sifana amathuna kayiwe langaphesheya. Abonakala mahle lamathuna. Ngoba sibahle nje. Kodwa ngaphakathi kwawo. Agwela amathamba abafileyo. Nensila yonke. Ithi njalo nina. Nimukani bahle abantu. Kodwa ngaphakathi enhlizweni nemihlizo zenhliziyo ezibi. Oh, sale phansi. Uvelaphi ukulo phakathi wenu na? Umntwana wakhe ethi Nkosi ngenhliziyo. Abeselana lelivesi. Akuveli ezinkalukweni zenu. Akuvele ezinkalukweni zethu. Ezindayo. Namhlanje kwana mafika agcwele umhlaba wamanazaretha ko enhlangano nenze zokuxhumana enkundleni zokuxhumana. Wathuka abantu manje kwakusathisa abantu beziwa zonke izinto sibethe ngomhlophe. Ohambe noShembe simkhonzayo. Mase lamafiyene nabantu abangamkhonza uShembe. Athi lokwenziwani lapha ephambili. Wonke umuntu usephuza utshwala bahlangana naye. Uthi hayi mfowethu nami ngiyeza uShembe. Uhlangana nomama bethi ibhanti yakhe enkonzweni athi hawu mntanami uShembe sesimbonile uNkulunkulu. Uma sesenza lamaveni sithwala sonke abazuza kanjani? Uvela kulo phikisana senhlizweni zethu. Sivela ibhama enhlathini zokulala inhlasuthi. Niyafisa. Ubona esihlupheka singamanaza sinalutho nje. Niyabula. Ubona manje esihlupheka manje nje shaka usukile kubo. Kepha lizuzi. Asizuzi lutho. Niyaphiksana. Siyaphikisana. Nilwe. Uthi ubaba umfundisi njengoba kwenziwa kanje isonto kaGeja. Okufuna ukuthi bawubone kaGeja umsebenzi kaShembe. Isondela kwabathini sonto ukuthi la ngathi befana hamba kanje ngomoya kaShembe. Amen. Sadotana manje wafuna bamkhulu. Mkhulu Nkosi Amanazaretha unyaza. Amen. Alikho umuntu ohlala ngaphandle konyaza. Kaze kuphuphe umhlaba Amanazaretha. Asihlale enyazini noma umcibisho libhekile enze kodwa sithi Shembe nomcibisho labhekiswe kuwe nebhekisa kithi sikhonza kaKristo ayibuyele emalikazi bayo. Khetha inkosi yamaNazaretha unyazi lezulu amen. Fana wakhoze kabenza solunde mabedlala. Uhlala lapha eMlazi. Ngiyayibongela naManazaretha umusa nothando. uNkulunkulu ehlangene ngaye namhlanje. Okuyena usimemile wasimemela kulomuzi wakhe oyingcwele wakwaBhekuzulu amen. Amen. Sisendabeni lenkulu indaba yesabatha. Sendabeni kaNkulunkulu owafika lapha kubeliswe. Esuka ezweni lasenhla bafika abantu abangamemukela. Bayeke bethi abantu Shembe waqala ukusebenza ngoba esebuye enkabeni inhlangakazi. Kanti uShembe waqala umsebenzi esezweni laseNtabazo. Efika eplazini lobulungu eStina ayesebenza khona ngelinye ilanga. Ubaba mkhulu ubona le ndoda ayisebenzela ithule idumele ibheke phansi usesondela kuyo uShembe uthi basi yini wabukeka ukhathazekile kangaka kwenze njani wasethi lo mlungu cha Shembe ubona ngikhathazekile yodwa into engihluphayo eyokuthi makwenzeka ngihambe emhlabeni
yonke lento uNkulunkulu angusise ngayo iyosala ithatha ubani ngoba kanginazi ingane. Wayengakafiki lapha kulelizwe. Yasembizi njamhlathi kamayelisa. Yabuyelana eceleni. Yayisithi basi uyabona lapha okweneyinkukhu ekseni ngakaphuma inhlamvelanga yathi wovula ihoko bese uthi inkukhu eyophuma qali bese uyayibamba ngize ngifike wayidedeli. Yaseyivuka le ndoda yavula ihoko leyinkukhu. Ithema ivula ke zabangisana inkukhu yazi na uphume emakhaya unali ihoko ngaphandle mawungenanga. Saseyibambisana wayesebamba lo mnumzane lenkukhu. Yayisivuka indlamhlathi yezakuye yathi umnumzane ibambe uyibhekise phezulu empumalanga uma uphuma inhlamvelanga bese uyibhekisa ibhekane nelanga ungayidedeli ngabhunyuki. Wayibamba lo mlungu lenkukhu yaphuma inhlamvelanga wathi uShembe iphakamise wayiphakamisa wathi bambe yathi le ndoda Shembe yizwi yanqimbe ezandleni zami yaphunuka ifuna ukuhamba wathi Shembe ibamba ungayidedeli wayibamba lo mlungu lathi maliphakamilanga yaphuleka mayiphunuka yahamba njalo yaze yayongena enhlambini yelanga. Uthi uShembe mnumzane uyazi yini ukuthi yini le nto bathi ibambile? Uthi lo mnumzane kangazi. Uthi uShembe akuyona inkukhu lena extina kodwa ingilosi esafika nayo thina boShembe mzubane ezosebenza kuleli plus lakho. Uthi yona ibihlele sibelethe ngomlakho ukuthi abathola abantwana ngoba uyibubelanga. Wahamba isikhathi le ndoda yazana umfana kade lapha babanami. Otho mazinegoli uNtungasa lo extina baba mkhulu akafiki kulelizwe. Efika ubaba mkhulu ezondanga ithe indabenza kanongoma. Wafika indoda ephuma lapha kulomuzi omakhelwane waphuma ubaba mkhulu Amanazaretha eshuphekela thina sesiganga ngaleli bandla. Waphuma lapha ehamba ngamadolo ubaba mkhulu. Ekhasa ngamadolo ehamba lapha kwakhambindi elahlala lapha ePhoenix otho uPasolina elathi mina siza wena baba. Uthi ubaba mkhulu mntanami ungabusangisiza ngoba ngiphuma kulomuzi kanjena namhlanje ngamadolo njengengane yogana. Uthi angisophinde kuye kodwa sengiyobuya sengithwele ngebhokisi. Waphuma ubaba mkhulu wagibela ihashe wathi namhlanje uyaba umakoti bangabami wathi ngithophina namakhosikazi abantu abaphinde nawo kakhulu olala namandiya akalale nawo kakhulu odala utshwala akaphuze kakhulu engabesayeka njengoba namhlanje kuleli bandla kaShembe sesikwazi ukungena notshwala phakathi komuzi oyingcwele ebuhleni. Mawuthi uyavuka uyosebenza lapha emzini uhamba uqoqa amabhodlela. Ukale ukuthi amabhodlela ngelephi ngoba abantu abangakholwa bahlele esangweni baphuzele ezansi. Yini phakathi kwamadokoda Amanazaretha amatholakala amabhodlela otshwala? Yogeza ngani lo muzi kaNkulunkulu? Waphuma ubaba mkhulu ihashe wagibela lapha elalimphunga lelo hashe atheba nongoma. Wafika indoda yakandiyeza entabeni zasebabanango phezwentaba zasezungeni zakwazungu lapho kwavela khona isaka esithi ohlanganisa isikhaleni sakantombela. Wafika uShembe wakha itempele entabeni zasezungeni phezulu. Babona lo muntu esuke ezwela nongoma. Mabefika laba abantu yayigula le ndoda yakandiyeza eyayidliwa into abangayazi ukuthi yini kungasangeni ukudla kungasenzeki lutho. Bathi mabeza nawe ingibezerashini wayesebiza amakhosazana uBhomela isitela samankondo wathi bantu abamngicela niphekele iphalishi khona into yamezayo abakambikeli njalo kodwa uswazi ukuthi khona uShembe into ongayazi mawungekho. Abakambikeli wathi khona into yamezayo basebephekela iphalishi. Bathi mabefika laba bantwana bakandiyeza baba mkhulu wayesemthandazela wayesethi akaphuzelele iphalishi. Uthe bayiphuza lo mnumzane wayesegonuluka baphuma into eyisigata eyibhola kuyena. Uma ethi uShembe ivule phakathi mntana uyiboni nani yathola ukuthi le ndoda kunamabhodlela agaliwe ambozwe ubulwebu. Uthi uShembe nansi ke kulala. Base bebonga laba bantu babuyele emuva. Wasuka uShembe wenza khona esenasebabanango wedlula kulo muzi wakandiyeza wayesengena khona. Bathi la madoda mayesehamba hawulebu njengoba uhamba nje izwe ulihamba ngani? Uthi uShembe bantu abami ngihamba ngenyawo. Ayisethi la madoda hawulebu angeke njengoba uthi uyeThekwini nje uyofika kanjani eThekwini uhamba ngenyawo izwe? Wayelala emahlanga efika imbasa efika oceleni ngoba ekhaleni ibandla namhlanje sesipensile. Uthi mangabe le ndoda yakandiyeza ikhuluma nobaba mkhulu yayisithi lewu yathi nani ihashi leli hasha ligitshelwa leli hasha lifuni umuntu lokhu
ngabazalwa angekho umuntu owazi ukugibela nanka amantombazana awathenganga zonke izinto kwakungezalo sithi sosebenzisa wathi kodwa lithathe wathi mayesondela lona ubaba mkhululeli yashi esikhuluma ngale kade konke Amanazaretha lavele emzini wakandiyeze babana eli hashe nkumo okhuluma athi mayesondela lona ubaba mkhulula seshaya amakhaya lasegoza phansi labheka lena uthi ubaba mkhulu bantabami niyalizwa leli hashi thini ithi lendoda Shembe asikwazi ukukhuluma kwesibane uthi lithi wena ndoda njengoba uyinduna owugula kadulethwe kimi udliswa ngamabhodlela uthi wawudliswa kuloya muzi ngoba nibanga isikhundla sokudula wayesethi kodwa kuyeke mntanami wayesethatha ubaba mkhulu egibele buya nalo ngalelo langa wahamba wasuka wathi wabheka lapha phansi kwentaba zasongole lapha khona sendlini lapho ubaba mkhulu ayesazohamba eyokanisa indodakazi amabuya kakhulu ngapha enyakatho leli hashi lapha khona lapha endabeni zasongole wayehlabelela ubaba mkhulu esithi baba ngilona uhambo lesizini ezinyembezi kwakugida leli hashi lakhe kuphela kanti seligidwa kokugcina uyophuma esephuma khona endabeni zalapha nongo ubaba mkhulu esehamba ngeenyawo leli hashi lafela enkosini yasemazingeleni lapha elasala khona ilona kuphela elagida ihlabelelo ulese sithi baba ngilona uhambo lesizini ezinyembezi namhlangena ngoba thina sesidelela waphuma wahamba ehamba ngeenyawo wabuya eseyobuya emkhayideni lapha hamba khona ubaba mkhulu amakhilomitha amaningi wahamba kwazwadabuka iduke lapheshwa ngameva wayongele sengena emkhayideni wangele sehamba ngesisu wahlangatshezwa indodana kamabuya khulu eyakhipha imbongolo wagibela imbongolo ubaba mkhulu wangena nakhona wafika washamanzi wafanayo lapha ashaya khona umgidi bambone phenduke bamusha wathawa bantabami wathi ngiyanqinela ngoba nakho sengimdala wathi ngiyobuya esikhundleni sesihlanu wathi ngiyobe sengiyibhungu wathi konke lokhu kuyophela ngempela ubonakele ngomhla 2011 3 April wathi mayemenyezwa sasikhona owathi maduma inhlomo sivuma ngoba sambona vume inhliziyo zethu mangalazi ukuthi lona uyento olibandla Amanazaretha ingakazi ivume noma ungahlala lapha phakathi kwethu uma ungakayitena ulotshiwe kwela ibu awulotshiwe kwela ibu uye lona ngathi ngime lapha eBria sikhatha sikho ngathi ngime lapha eBria kwafika amantombazana kaNtangasi ezwena seshushuwe athi ahambe funa uShembe lo Shembe uthombombela ngithi mina niyazizwa mthini athi hene uthi wasomthola lapha eThekwini sithuna ugogo wethu thina ohambe emhlabeni ephuza utshwala uthi lokho ahamba akangenile ezulwini uboshiwe ngoba wayethi mayesephuza utshwala bese thuka inhlamba egekeni uthi wafika waboshwe ezulwini siphethe nanku 500 athi asomnikelela bona kulo Shembe uthombombela kodwa uthe ma uthi asimtholi asobuza ukuthi ukhona nilolo unasiwezu ngoba uyena ophethe ikezethu zabantu abamnyama enkosini Amanazaretha ufuna sithini ngoba thina lo Shembe sambona uye lona ngahambisa ingane engenasi isisu engenamathambo owawubona ingaphakathi lawo lonke engayihambisa kuyena yakakhawula emlazi isihlala esibhedlela 6 years engane ayikhula yenzini ngoba inawo amathambo ayemabilalila bese bayilapha kodwa isisu sasifana nobheseni bona yonke into ngishindile khona inenaso lona wafika wayithatha semfika na ngoba ngiyinqamula wayithatha semfika na uyena wathi bantabami wabuzwa mama sasina bonke lesithathu wathi bantabami ngicela ukubuza unkosikazi mayekhulelwe uba zinyanga engaki ingane mayekhulelwe bathi baba bawu 9 months wayesethi thina boShembe wayishaya yena isifuba wathi ngesikhathi isikhandala engane yalo ntombazane saphazamiseke mazulu balomunye umsebenzi osibizayo sagcina sikhohlwa ukuthi asiqedile lo mntwana wazombeleka lo mntwana engaphelele wathi kodwa namhlanje thina boShembe somzala kabusha wathatha lo mntwana wathubela inkosazana wathi amanzi ayesendlini ngendishenamelo wathi novaseli lophekwe etafula wayeseyiqaqa lengane amabhandishi odokotela babeyifaka othayela besibhonzi sisibesiphunga sidabuka wayithatha wayifaka emanzini wayigeza wayesethi kangibale imzuzu ngibalela wayesehlabelela ingoma ethi inkosi yami ngumthanda engakaqini umntana uma ngona sibezulu amen wahlabelela
wathi thumtheni umzuzu kasikisi kwasekwehla inkungu eyavala igazi ebona likhemezela izulu yehlala enkungu yavala igazi emayihle ngaphansi kwaUshembe basanga besambona bathi ngomzuzu kanayi behlalweni unyazi lolu la lungasekho Amanazaretha wasehleli uthi ingane sesimukela thina sayibukela odingweni lathi bantu abaningi bantu sephilile Uma khona lezi insizwa kuphelele Amanazaretha noma pholoba insizwa zonke njengoba zila nazo zizoshaya umnikelo wazo ka23 ngoba ingilosi ka23 esizoyiloba la ayingeni kwingilosi ka14 njengoba omama bela bazokwenza umsebenzi nabo ka14 kababa endlini nathi sizothi uma umyeni ezongena egcekeni kuye kushunqe usi yingakho ke sila sizi insizwa ngeke besehluleka omama umnikelo esobe siwenza silwela ukuthi omama bengasehluli fela imali bayithatha kithi amen. Basinda ngokuphephisa awabahamba engozini bayawusinda ngokuphephisa awe abahamba ona engozini bayawuphunyuzwa ukuzidela awe balithande ona elizayo engawamba ekuqabadele engalolu hambo olakho akhona elulayo isandla sakho naye ulubusise owambo bakhonza abahle benkosi ngiphakamela ukubonga ngoba khona nabaqala ukufika phakathi kwalomuzi noma sikulomsebenzi kodwa ngithi angiphakamela ukubonga kakhulu inkonzo esenisiphe yona mase ngayibonga into enje ngabe sineshwa kungathi lo mkhokheli adelele khona ubelele lezi insizwa bekhanda inkonzo ubusuku bonke angazi ngoba labantu bahlukene kodwa nje mangibuka ungathi bebendawonye bekhanda inkonzo uthi la siya khona sofike sithi awunaze nasiphathele inkonzo yonyaza hayi imkhokheli into ubuyisukela kude eGoli isibonakele hayi izinsizwa bengamazi nokhoza ke namhla ngiqala ukumbona mina ngumva kwezinye nje baye bethi khuluma ngomuntu ngingamazi selokhu ngifaka sengize ngafaka izibungu ngenzela ukumbona uye lokhoza segile izibukwayo awu siyabonga Amanazaretha kakhulu ngiyayithanda inkonzo ngoba inkonzo yona engumqondisi ayinisiphila inkonzo sihlushwa isikhathi nje bafana siphume siyosebenza seshila ugwabile kodwa uyazi yamnandi inkonzo ningenile emlandweni bantwana benkosi ngibona khona imshini ningenile emlandweni ngiyababongela abantu abala ngiyanibongela ithi inkosi ngumahlombe ithi nanku umuzi yalenga ishila lapha ikhomba umuzi phezulu emkhathini ikhomba umuzi wasemhleni wawungaziwa umuntu ithi batabama usumncane umuzi esiku kodwa ngibona umuzi uyalenga phezulu ithi siyawuphuma kulomuzi uNkulunkulu khona lapha azosibeka khona ithi kodwa kuyohamba isikhathi sibuye sibulo umuzi ubuye uvuke
Ngibona namhla abantwana benkosi nibuyile. Nizovusa umuzi wenyaza ayibonga inkosi. Awu naze nayizuza inhlanhla. Hey nayizuza inhlanhla. Ubaba usebuye ka7 lapha 7 time. Ungificile kabili kokugcina egcina ngci. Wafica mina silapha emgwaqweni lapha phezulu nobaba uNkosi umvangeli. Wasekhuluma uNkulunkulu wenu Amanazaretha. Hayi. Anganibambezeli. Sasi estenda sasibuye esikhumbuzweni. Lo muzi kababa elikuwo lapha ngizocela abantu maniphuma lapha nje seniqeda ukunikela niye kuwo nobona ukuthi manifike emazweni akini niyazi into ebenizoyenza. Ngoba kubantu sekwagcwala ukuthi kudliwe imali mina la lo muzi wakhiwe izinyanga ezi3. Ufakazi ke uwe nje obula endlini uzophuma uye lapha ya ufuka ubuka ukuthi into enjeni ifanele ukwakhiwa insuku izinyanga ezi3 iphele. Uphelelo wami uziphakathi upendiwe sekuselele lezo zinto nje ezimazi enziwa nje bakadesho nje umvangeli efone banizifake impahla kababa nani nizobona nani manifika lapha. Uthi uNkulunkulu sasikuyele kwaZulu siyothi baba iplan yakhe ibiphansi yonke indlu ibiphansi njengale. Ngokubona njengoba ngilapha nje ngeyiso lomsebenzi kaNkulunkulu ngabona ukuthi abantu bayawuthanda lo muzi banikela over. Sasisihlangana samakhanda nabagcotshwa abavangeli sasisiya kubaba le baba sesicela ukukwakhela istage sifaka istage le yandlu ngoba sibona abantu bayithandile. Le stage nje nisibona ke Esther Job besingeke eplanini. Iplan yayicollectwe ubaba ukuyiplan nje endle phansi. Ngokubona ukuthi lo muzi niyawuthanda nohluphekele. Sasisiushintsha abantwana benkosi ngabe nifika nje sekuphelile konke. Manje ke stage awumani nje usakhe namuhla kuno 21 days masikhonkwa kulinde ubekome ukhonkolo. Ikhona ukusibambile ngabe nifika naplastelo sekuphelile kupendiwe futhi. Kodwa wasivumela kuNkulunkulu wasefika ke sezoma lapha sezoyibonela ukuthi wabuza mfundisi isiteji soqala lapha ngathi hayi yonke indlu baba sosika phakathi njoba nizosibona nani. Ukuthi into yeni yothi mayihlezi lapha ishaya amaphiko usuyabona. Isidonsi isigqoko sisibeke lapha uyasikhumbula leso sikhathi. Kasibeki phela isigqoko nje ngathi lapha usibeka la. Uzobona ke mayiselapha phezulu. Kodwa ngiyanibongela abantwana benkosi ukuvela zonke indawo ukuzoloba amagama enu. Nginifisela nje ukuthi noneyinkinga emuva ziphele. Njoba ngimlapha nje ngimele leso sibusiso kuphela abantwana benkosi ngiyazi abanye bese lapha nje abanayo imali yokunikela. Kade siqalile thina uthando silishaliseke isabathela mahala. Inyanga ezi3 ngihlezi kulomuzi akaze ngiphume nje ukuvakasha kule temple ngihlezi la egcekeni. Ngigadela umsebenzi kaNkulunkulu. Uma ungabola izandleni nje ungabona impela ukuthi ngihlezi la. Nase inyawo seniqala kuba namansense. Ngoba phela uhamba kanjwa ngonyawo lapha usuku nosuku ufana ngibela drive ngise la ngizobuka umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba uthe mayifika la wathi mfundisi mangibuya elinda ngiyangena yini lapha naligama elingishayisa uvalo. Wathi ngizodlula ngaphandle noma ngizongena ngathi baba bathi abantwana bakho baba uzongena. Sengiyabona ngempela nizomfaka phakathi ayibonga inkosi. Hayi akusho mina kusho nina ngokwenza kwenu. Uyazi umkhokheli lo ade shumayelo oqala ulale kimi lapha ekhaya. Basuke eGoli nje igoli lonke lathi mfundisi siyeza lapho. Silungisele sizolala lapho sivukele nike nibonke nje. Kuphi usuke eGoli? Umzwile mase eqaqeke eshumayela lapho uthini lento eyamsindisa kuphi ukwakha. Ngiyadabuka abantwana benkosi. Siyophuma nje siyonikela. Njoba ngithi sesinikele angilwazi uthando sokushawa lapha ekhaya sichana ko 23 ngoba silwela nje ukuthi akuphele. Kuzothola ukuthi khona umuntu angaze eqale nokuqala nje. Sizodlula umuntu osuke eGoli, khona abasuka eMnambithi. Khona abasuka kwaZulu, nabo ozungu basuka le kwaZulu iphelele lento, khona abasuka emapondweni. Ngibona umhlathi uphelele wonke. Kungayihlazo ukuba namhlindli yavalwa ngicama ukuthi nizongena phakathi nibuka umsebenzi enizowenza niphakathi ngoba nothi nibuya sonke nje singabefundisi ubuya sekuma amaphoyisa onyasa kuthiwa mana la uthi uyangena to stop la akuzukushiya wadu wakho umuzi uthi uyafika nje ayeza amaphoyisa nobaba ngapha uzobona kubamba lapha ngamashingi hey mana la hawu ekusakade ngakha mina mana manje ithuba ke namhla kuba ningene ninikele bese ningena nizibukele umuzi kaBaba ngokuthanda kwenu sene chance yokungena. Kodwa ngicabanga ukuthi isonto mabili asele ngaleli yana nje
bobe sebesha bakha ukuthi hayi stop ngabusanyathela lapha amgcine la ngisho ukuthi sibonga kakhulu bantwana benkosi kuba khona kwenu njoba ngikhuluma nje angiqondile kunibambezela ngenzela indlela okunemukela ukuthi wonke unasiphathele inkonzo ziphi lezi nsini uyishuthile bafana kwepha inkonzo kangaka nalomkhokheli nihlala ndawonye yini sengiyabona umkhokheli ngaganwa kahle ngaganwa kulomkhokheli ke mina yabona ngalanda intombi yale goli ngiyaqala ukumzola umhlephethe inkonzo ngahamba ngawukhetha le kude le umakoti omncane olama lomdala wayiphethe uyabona wayiphethe ingqenqwayi afuneki bomkhokheli paso uzohlabelela omunye kwavangeli ingoma eyumthandazo abantwana benkosi sithanazela unyazi ngeke ngikhulume lutho okuningi asizona izingane ingoma ka131 niyasana ke nabavangeli ozoyihosha leyo ngoma nje imthandazi iyodwa nje ngeke ngikhulume okuningi kodwa sibeke inkosi yaManazaretha ukuthi oShembe bonke abayibheke amen sizohuba lo ngoma nje niyasana ningobaba ozoyihosha kahle leyo ngoma ka131 leyo ngoma ke inhliziyo zethu zobayibheke phi zibheke le ukuphi baba edumbe ukuthi unyazi njengoba bagcotshwa baphelele nje kungayihlaza ukuthi singambeki uNkulunkulu wethu esimeni kade eyikhuluma izingane lapha awusizona ke izingane ngeke ngichaze okuningi kodwa uNkulunkulu asimbekeni sinoma bethu abakhokheli bese siphuma siyotshakadula siyosebenza ayibonga inkosi inkosi kibuso sulayi buseguqa kwabangcwele